Uthando lwakho lungishaya ngaphakathi sithandwa sami. Uthando lwakho lungishaya ngaphakathi themba lami. Uthando lwakho lungishaya ngaphakathi sithandwa sami. Uthando lwakho lungishaya ngaphakathi themba lami. Lungangolwandle, lungangolwandle themba lami. Lungangolwandle, lungangolwandle sithandwa sami. Lungangolwandle, lungangolwandle thandwa sami. Lungangolwandle, lungangolwandle themba lami. Yes. Themba ukuthi niphilile nonke. Nathi sisaphilile lapha. Nginibingelela khona lapha eKQ Record of Salvation Podcast Studio. Ingane zakwethu namhlanje size ngayo episode yethu enkulu. I-episode enkulu yokuqala lapho sithi Your Labor Matters Podcast 2025. Okumele sikulindele ke namhlanje i-introduction. Akukho nje okutheni okujulile engizokhuluma ngako. Uku-introduce nje i-episode yethu yokuqala lapho sizobe sifunda kabanzi ngomthetho wabasebenzi. Ngisho noma ngabe una 0 information or ulwazi ngama-labor laws. Namhlanje ngithula i-episode yokuqala nga lapho si-introduce khona le episode lena, futhi siqinisekisa ukuthi kena wonke umuntu oqala kanye nathi njengamanje siqhubekela phambili uba nolwazi futhi akasalele emuva. Konke kuba in plain language ukuze wonke umuntu understand